Yeah, to save time, we also have Uzama Mtembula, one of our students. This is a year of 2025. Yeah, we have Uzama Mtembu. She's a vocalist, a very great vocalist. Actually, Nalo had the Puma before. Now she's a vocalist, a very great one. I think this year, Sinama vocalist are stronger cool than last year. Last year it was the instrument, but this year I was told Nati Bamba Pambil. So Uzama Ujan. Yeah, awusichazisele nje ukuthi what have you achieved so far since uqalile nje ukufunda from February till now. Oh, esengikuachievile from February, sengiyayazi i-music business, but hayi kakhulu, kodwa sengiyayazi i-theory ukuthi what do we kahlahla music ukhandwa yini, major scale, intervals, konke lokho. Sengifunde nokuthi kahlahla ecula kanjani because ngafika la ne-talent. I've learned ukuthi ucula kanjani, ufaka isikole phakathi ukuthi ucula nangesifalsetto, konke lokho. Abo head voice nabo chest voice. Yes. No noise voice. Okay, ngafela ngigqabalasela Nkosi yami. Kodwa-ke sengiyakwazi ukucula. Okunye ngafunda uku-improvisa. Ngeke ngisho ukuthi ngikude kakhulu kukho, kodwa ngiyazama. Yeah. Okay. So when you basically mastered indaba yokucula kahle kahle. Uthi kobusho ufike la ubukwazi ukucula kodwa uyiqabalasela. Usho njalo. Okay. Now siyadlula. What are your goals from now? So manje esikoleni. From now. Ngifuna ukuthi ngabe sengirecordile. Ngifuna ukumarketa ingoma zami, ngi-record, like ngi-register, so that ukuthi music wami uzoba kuwo wonke ama-digital platforms. Maybe just uthi ngibuza ngoba you guys are too technical now. Senazi nezinto. Mhlawumbe umuntu uma nje uyambuza yabo be-recorder la ukuthi yini oyisebenzisayo uzofaka ingoma yakho kuma-digital stores. Ale u-register kusama. Then ufake ingoma yakho Apple Stores, Spotify, uzokhona ukuthola nako YouTube, ko TikTok, all digital stores. Okay. Ama-goals akho athini-ke? Manje since wena usufundile-ke manje seyahamba ngoba nihamba ngoNovember, thina ama-goals akho? I'm willing to know how to perform kahle manje. Okay, manje ushola nje nge-stage presence. Yes. I-ensemble. Sanaso i-stage fright. Fisa ukuthi ngikhona ukuperforma so that can be able to kuma phambili crowd. Yeah, so nizwile balandeli ukuthi la usishoda nje nge-ensemble. Enethi i-ensemble ilesi sifunde lesi sokuthi umfundi akwazi ukuthi sibenzele small events bakwazi ukuperforma kuona. So we need more of those. So kwazi ukuthi abantu babe ne-confidence on performances and stuff. And also what ngoba okay, it's one of the things as i-ensemble olekha kuzona. And it's very bad for a vocalist to lack on performance because it's what you depend on it. So now yini enye mhlawumbe olekha kuyona ongafisa ukuthi center ikusize ngayo? Okokuqala yes ukuthi sikuprovide ngama-performances of most of the time. Sesiyazi ukuthi okay, when we are fine with everything and the vocals, inkinga yakho nje usaba nje stage. So thina ufuna sikusize ngani ukuze ukwazi uku-improve ekwezinye izinto besides-ke i-stage-ke yini enye ongafisa ukusize ngayo? Ngisadinga ukufunda kakhulu i-oral. Okay. Oral, ayingaleka kuyona. Okay.
i-oral bahlali ile sisifundo so side reader ama notes ama-gear lawa abizwa ngama crotchets nani. So bazothi mabe highlight izinto ngizama ukuthi ngizichaze as short as possible so that sizokwazi ukuba on the same page. Ukuthi bayithi oral usuka abanye benga-understand ukukhuluma ngani. Ila ma-gear lawa mawucula classic music, even i-jazz yabo, mostly compositions iyasiza ukuthi umculi akwazi ukuzicompose ingoma yakhe ayithathe ayinikeze orchestra or ayinikeze any producer or any beat maker akwazi ukuthi amenzele leyo ngoma leyo, because sinanenkinga yabo producer or ama beat makers lawa afike athi it was ocula bese yakwenza ingoma bese lo ngoma eyayithatha on your behalf. That is wrong. But like us fundisa ukuthi i-artist kumele libe independent, lingabe dependent, because you have your own talent angithi kumele ukuthi uyikhiphe out there yabo eyakho nje, besides ukuthi usafaka omunye umuntu. Abanye abantu bangena kanjani ke, bangena as administrators yabo abazokusiza nge-management nani, not ukuthi umuntu wakontrol ngokwe-talent lakho. Kodwa ngisho hlezi ngithi mina i-manager akusiyona i-boss yakho kahle, but i-manager is someone who manages, you understand, isikhathi ngomusic. Yinto wena leyo suku uyizibekela ama-rules ukuthi mina ngifuna ukuthi njalo ngibhala umusic ngesikhathi so, ngifuna ukungena ngesikhathi, ngifuna ukwenza ukuthi bese i-manager leyo nto leyo suku uyibekile. So abantu abaningi they tend to turn indaba yomanager as if manager umuntu ophethe vocal lakho wena uyak-owner. No, the person doesn't own you, but just to manage ukuthi ukwazi ukuthi yonke into ihambe ngohlelo, you understand. So ngoba silapha nje sizama-interviews phina futhi siyafunda futhi ukuthi kwenziwa kanjani. So as an artist you need to understand ukuthi you are a brand. Le ngisayisho to next person, you need to understand that you are a brand. A brand has amagatsha ukuthi okay, I need the support in marketing, I need the support with the whole administration, the management, with the promotion, with the distribution, publishing, A&R. I need all of those things, but I cannot do it by myself. I just need to get abantu abane-profession yaleyo nto leyo ukuze ngikwazi ukufinyelela wherever I am. Hethi ngazi ngathi mina kunina lento yanamhlanje ngiyanibona ukuthi technical anoma ngithuthwa ama-camera yini anikhululekile noma nikhuluma ukuthi wena as a brand yabo, as a brand what are things angithi uyazi ukuthi wena as a brand ukuthi you need to have a marketing team nani. Then what is it that you are lacking? What is it that you have achieved from that thing, even la esikoleni, because uyafunda lezi zinto. Yes, usunikezwe ama-subjects wahamba ama-events wawenza nama-events, and then what is it that you have achieved from that, and then what is it that you what are your goals, and then what is it that you are lacking on ukuthi sikwazi ukuthi sikusize, because umuntu ugcine sekhuluma ngento eyodwa just vocal, but there's many things under this category indonsa nje yabo. Because now okwakho wena ukuze uzokwazi ukuthola an executive producer, because executive producer is someone who gives out money yabo to a certain business yabo, to a producer. So manje wena uma you will become awuzokwazi ukuba yikho konke, you understand. You need to have some, ngoba ngisho sub yabo amagatsha iyangiphazamisa enzakala what is happening. Yeah, record away. This disc is full. Okay, it's fine to cover ngala wakho just to save time. So into ngisho ile, so my executive producer, then when we are ready, you already know ukuthi yini engishoda ngayo, you understand, yini engikwazi ukuyenza. Because umuntu ofuna ukusponsor le business, umuntu ofuna ukubona ukuthi wena umi kuphi yabo. Akekho umuntu avela asuka nje zokunikeza imali ungazi ukuthi wena umi kuphi, or what have you achieved, what do you need to achieve, and so forth. So this thing namhlanje it helps you yabo, each and every one of you here to understand ngikuphi ngiyenzani, ukuze makufika ithuba elifana nokuthi kufika ama-sponsors, those executive producers bakwazi ukunikeza imali ngendlela e-right ngoba babona ukuthi you have a business mind, you understand. I think mina nawe siqedile.